Seqinisekisiwe ngoNhlanhla Mkhwanazi ke okungugeneral ke ukuthi ke akayindawo ke kulesikhundla sakhe noma ke ebuholini bakhe ke ukuthandwa umphakathi. Bafowethu ngicela ukunibingelela la kwisiqiniseko esemida baqala ukusijoyina ke kuleli khasi ngithi sanibonani bafowethu ke ngicela button ka subscribe ke niphinde like lama video ke enginenzela wona bafowethu ke indaba ezimnandi ke ngoGeneral Mkhwanazi ke lapha ke owaziwa kakhulu ke njengomphathi ke wamaphoyisa ke lapha ke ukuthi seqinisekisiwe ke ukuthi ke akayindawo ke lapha ke emva kokuqinisekiswa ke njengoba kukhishwe istatement ke eziveza ngokusobala ukuthi ke unikwe elinye ke ihlandla ke leminyaka eyisihlanu ke akulombutho awuphethe awuhola umbutho wamaphoyisa. Asazi ke bafowethu uma konje kodwa ke sibonile ke ukuthi ke umphakathi ke ukujabulele kakhulu ke lokhu ke emva kokuthi ke siwabonile amagalelo ke akhe ke uGeneral Mkhwanazi ke awenzile ke isikhathi lesi ke aphethe njengoba ke ezoqhubeka futhi aphathe lento ke bafowethu ke ihlaba abantu abaningi ngomqhwele ke siyazi ke ukuthi kukhona mhlawumbe ke engabahlaba ngomqhwele kodwa abantu abaningi ikakhulukazi umphakathi ujabule kakhulu bafowethu ilezi ndaba ungakhomenta kulolu daba sidibane kwezinye.